Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Umculi kaMaskandi uShilisi kuvele ukuthi usexoshiwe esikoleni akade efunda kusona. uShilisi oneminyaka ewu-38 ubefunda eBongumenzi High School eNquthu. Ubenza ibanga lika grade 11. Uxoshiwe ngoba kuthiwa usemdala kakhulu. uShilisi wathatha isinqumo sokuthi abuyele esikoleni ngoba ethi unesifiso sokuthi abe yiloya ngelinye ilanga. Ube esebhalisa eBongumenzi babe sebemthatha wayoqala ka grade 11. uShilisi uthe ubemdala kunabo bonke abafundi bebekhona esikoleni futhi bebekujabulela ukuba naye ngoba engumculi kaMaskandi owaziwayo. Uthi ubiziwe esikoleni watshelwa ukuthi sekufanele ukuthi ayeke ngoba usemdala kakhulu. Uthi lo mbiko uqhamuke ku-Department of Education babe sebemtshela ukuthi isikole esezingane yena kumele azame isikole sabantu abadala. Uthi lezi ndaba zimphathe kabi kakhulu ngoba ubekujabulela ukuba sesikoleni. Uthi ukhethe ukuya kanye nezingane esikoleni ngoba lesikole abefunda kusona siseduze nasekhaya kubo. Okhulumela i-Department of Education eKwaZulu Natal, uMuzi Mahlambi, ukuvumile ukuthi uShilisi usemdala kakhulu. Uthe zikhona ezinye izindlela angenza ngazo ukuze athole imfundo. Mbukeli, singathanda ukuzwa kwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Sicela ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sigoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.